Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Life. If ufuna nje ukuhlezi updated ngezinto ezenzeka khona eMzansi, ungakhohlwa ke embukelo ukuthi usubscribe kule channel and uphinde phela uclick ibell for ama notification. So kule video namhlanje ngizokhuluma indaba ethinta uNkunzi noGabisile ngokushada kwabo. Yebo ke impela uNkunzi uzoshada naye uGabisile, bazoshada nje isibhudubudu umshado wama last minute. Umphakathi wamashuwa wazi ukuthi uNkunzi uzoshada naye uGabisile. Kodwa ke ifamily yakhe uNkunzi usibonelo uPastor Gwala ubatshela ngomshado ukuthi ke uyashada naye uGabisile. And sema sicheka kumathiza ngempela baveza ukuthi uGabisile uzoshada naye uNkunzi beye uhoneymoon yonke into yabizohamba nje kahle. Kodwa uGabisile uzoqhubeka abe nezinkinga lezi phela ayifake kuzo lapha kumthambisi. Unosisiko omusha nje ozolokho ebusy kelandelela uGabisile ngokufa kwakhe kumthambisi. Naye uNkunzi ngapha esayidini uzobe busy esolve inkinga zakhe uPastor Gwala naye ke uNosipho and iphinde futhi esolve inkinga zakhe usibonelo ayifake kuzo ngendaba ethinta uPhilip nangendaba yokuklina imali. And then uGabisile impela izobe zimkhalela nje because ipeace akazi ukuyithola njengamanje. Kodwa indaba ezimnandi lezi ukuthi uGabisile benaye uNkunzi bazoshada. Abantu abaningi kade bebuza ukuthi ngabe ngempela bazoshada na? Yebo bazoshada. And futhi umshado wabo sithema sicheka kumathiza sibonile ukuthi ayikho into esazophazamisa kwamanje. Ingakho nje ukuthi phela uGabisile uzobe busy edila naye lo muntu esayidini lo angamazi ukuthi uyisima kanjani empilweni yakhe. Kanti ke lo muntu uzobeze ngokuthini ngokuthi ufuna uzokhokha irevenge na indaba yakhe nomthambisi. So zimi kanjalo ke indaba zalo Uzalo. Bengifuna ukupdate ke labantu athi lokho bebhizi bebuza ku social media ku Facebook kahle zikhiphani kwenzakalani. Ngisazoshuba impela Uzalo kwembukeli. Cela ungakhohlwa nje ukuthi ulike le video and subscribe ngausubscribe. Ngisazobuya namanye ama video amathiza ngutshele especially nje indaba yaNosipho noPastor Gwala noMondli. Angithi nje danke ngiyabonga.